Siyabingelela-ke ebingelelayo indumandumane ethentuphula amgcilaza abathakathi. Ngiyacela-ke mawubukele live njengamanje, ubukele TikTok njengamanje, ubukele mhlampe lapha ku YouTube channel yethu. Ngicela ukuthi bese uyasubscribe, ulike, ucomment ngezansi ukuze ukwazi ukuthi uphinde uthole imfundiso ezikhulunywa lana kule ikhaya namhlanje. Namhlanje ake sikhulume ngabantu abazibiza ngama self initiate. Abantu abaningi ukuze befike esigabeni sokuzibiza ngedlozi eliyithwasisayo noma ngedlozi eliyithwasisayo. Kunalento ethi alikho idlozi eliyithwasisayo. Noma alikho idlozi eliphilisa emtimbeni womuntu bese liyithwasisa. Anoma ngisho kahle kuyinto ekuyi-scam okushiwo izangoma eyifuna ukuthwasisa abantu bonke ngenxa yento yokuthi bazama ukwenza into yokuthi wonke umuntu makathwase esigabeni sokuthi kuhlanjululwe into eyidlozi kumuntu eliphila kumuntu bese lenza umsebenzi. Kuhluka kanjani la lento yokuba i-self initiate noma lo muntu oyidlozi ekuthwasisayo? One, okokuqala kunomuntu ongeniwe. Noma ngizozwa kahle, kunomuntu ongeniwe wangenwa yidlozi. Kunomuntu onesiphiwo azalwa naso. Athi ngiphinde kumahhala. Kunomuntu ongeniwe, kunomuntu onesiphiwo azalwa naso. Umuntu onesiphiwo azalwa naso akafani nomuntu ongeniwe, ngoba umuntu ongeniwe uhlushwa yidlozi. Umuntu ozalwa naye lento ayimhluphi lento, kodwa kuthi kungafika isikhathi bese lento iyazenzakalela emzimbeni wakhe. Singiphinde kumahhala. Phela ukuphinda kufanele kubalekile ukuze kukwazi ukungena kunini, ngoba nina abantu abamnyama nijaha izinto zokuthi nifuna ukuthi into zenu isheshe yilunga. Idlozi liyakwazi ukuhlala kumuntu 5 years wonke lingakaprofethi, lingakasebenzi, kodwa libe liqhubeka safuna into zakhe. Bese wena uyagive up uthi ayikho lento eyidlozi, mhlawumbe icambela mina noma lendawo. Kanti into eyinkinga uwe indlela yokuthi wena ngendlela owenza ngayo ayisenzi ngento yokuthi impilo loyicabangayo ibe singenzi ngalendlela wena oshoqayo phezu kwesimo sempilo yakho. Abantu abaphiwe umsebenzi wokuthwasisa bakhona, bayaphila and bayasebenza. Ekugcineni yebo kuyahamba bekhombisa umuntu futhi oyokukhululisa noma oyokukhuphulisa umoya, hayi ukuthi uyakuthwasisa. Akakuthwasisi lo muntu lo, ukuphothulela lo muntu ekufuna ekuphothulele, nicede nihlukane, umsebenzi wenu uphele kanjalo. Kodwa wena khumbula ukuthi idlozi lakho liyayithwasisa. Akufaneleke wena ubese wena ugijima uyofuna usizo kumuntu oyisangoma. Uyokusiza kanjani umuntu oyisangoma? Ngoba into eyiqala ukuyibona kuwena ukuthi ufuna uthwasa. Bangakhi namhlanje abathwasile baphinde bayathwasa namhlanje? Bangakhi abathwasile bathi baqeda ukuthwasa idlozi labo labaqalisa phansi layithwasisa bona? What can I use? Ngosho 20,000 50,000 ngenxa yokuthi ngithatha imali yami ngayinikeza isigebengu sesangoma? What can I use? Abantu mabayeke ukugceka abantu abangama self initiate. Into yama self initiate ikhona, iyaphila and is exist
and labantu banayo imimoya and most yabo baphiwe and most yabo futhi bayaprofeta badlule emoyeni hayi badlule emoyeni hayi mina ngiyabheja ngama self initiate self initiate ngiyabheja ngawo angikhulumi ke laba abafakayo bafake lokhu self initiate ukhona umuntu ofaka yazi lento ufuna uyizwe egazini ukuthi iyaphila kwena uyizwe ukuthi lento iphila la kuwe ihamba nawe ihlambulisa igazi lakho inawe phezulu kwesimo sempilo yakho inkinga bese nina nifuna ukwenza okwasemhlabeni nikwazi ukujabulisa abantu ngicela ufollowe ulike ngizobuya nendaba yama self initiate siyabonga ethu yenzo moya TV